Ngiyanibingelela egameni leNkosi uJesu Kristu waseNazaretha, unonkoliso lo wakangeleka endaweni yakanzimakwe, owayegraduate for 12 years emkhathini. Ngazalwa 1988, ngina 22 years. Ngisebenzile emkhathini, angiqalanga ngokuba igraduate, ngiye ngisenyuka ngokwezikhundla ngoba okokuqala kuhlukene emkhathini. Kukhona i-devil worship eyenziwe yaba i-devil worship esebandleni engazazi yona. Kube khona i-devil worship ehlwithiwe, so mina ngangihlwithiwe, ngiphumile kumina. Ngaqala uma ngilele ngiloko ngiphupha ngilwa njengoba kusuke kuliwe emamovini o Van Damme. Ngelo ngiphupha ngilwa and nginqoba nje abantu abaningi sengathi kusedolobheni. Kwathi ngelanga lesithathu seliphinda lephupho, ngezwe izwe lalibuza lithi uyafuna yini ukubanje? Ngathi yebo. Uma sengithe yebo, ukwase ethi lo muntu asihambe. Ngesikhathi ngivuma ukuthi asihambe ngithi okay, ingalesikhathi ngangisuka emzimbeni wami. Ngangiphuma, ngangihlukana nomzimba wami, kwasala ifake ekhaya, ngase ngihamba ngiyosebenza emkhathini. Mangifika emkhathini, indlela yokubingelelwa, uma ufika khona, ufike ufakwe i-code, unikezwe igazi, ngenxa ukuthi into ekufanele uphile ngegazi labantu, kuze ungabi nayo unembeza. Kuze ungathi mawuthunywe ebantwini uvukelwe leyanto ukuthi umuntu nje lona, ube namahloni, kuze nje umuntu umkhohlwe, uphile impilo yobulwane. Bese ke uyatshelwa ke kunezinamba ezisetshenziswayo, u3 umele thina urepresenta thina njengama devil worship. Bese kuba khona u6 orepresent i-satanist. I-satanist umuntu oqale waba i-devil worship, wase yashona wangcwatshwa kubo, bazitshela ukuthi bona bangcwaba yena. Kanti yena akakashoni, uyasebenza emkhathini, uyi-satanist ngenxa ukuthi seze wangcwatshwa kubo. Njengoba i-devil worship kumuntu osaphilayo yena, ohlwithwe nje emzimbeni kodwa esaphila, ongekangcwatshwa kubo. Bese kuba khona uBeelzebul, inkosi yamadimoni, orepresentwa unumber 9. uBeelzebul inkosi yamadimoni, uSathane ke uLucifer, okuyena owaxoshwa ezulwini, owayeyingelosi ngenxa yomona. Abantu bayamazi kuLucifer, bayamazi uBeelzebul inkosi yamadimoni, orepresentwa u9. Ngisebenzile ke emkhathini, besiya ukuqala, besiya isithunywe ukuthi asiginqa izimoto, kuze amakhosi lawa ebesiphethe emkhathini athola igazi azolidla. Kunomongameli ke bezindawo, indawo nendawo inomongameli wakhona. Njengokuthi kwanzimakwe kunomongameli wakhona, umongameli ohlala lapho ilo oyi-satanist. I-satanist le yona ebese ngichazile ukuthi umuntu osewashona i-devil worship ongasaphili, oyaye ahlale lapho kuleyo ndawo. So uma nxanwe umongameli owase Shepstone, which means imoto kufanele iginqwe, imoto ezoginqa ke Shepstone. Uma sigibele emotweni bese sigibele emotweni, singahlali njengama passenger thina, sifike singazukubonakala. Bese ke siphosa iringi phambi komshayeli, umshayeli abhayiziginqeka imoto. Kusuke sekumiweke nemigqomo yegazi la, nemigqomo yokukhongozela legazi labantu abazoshona la. Lo mongameli ke bese thola lelo gazi. Kodwa thina besingaphili ngalelo gazi lelo. Besingalinikwa, besiyahlinikwe nje kodwa bengayona into esiyijwayisiwe ukulinikwa lelo gazi. Umongameli ke ohlala endaweni, njoba indawo nendawo yazi ukuthi inemifula. Yazi ukuthi inemifula yakhona. Ilento uthola ukuthi ngesinye isikhathi kuthiwa kubizelwe ingane emfuleni, thubizelwe inkanyamba. Uthola ukuthi umongameli mayifuna igazi elifresh, uhlala emanzini. Uma kunezinkonzo kulo ndawo nawakhona into azoyenza, uyaphuma emanzini ahlala emkhathini. Kodwa isikhathi esikhulu uhlala emanzini phansi kwamanzi, njengoba inkosi ephethe nomongameli uBeelzebul inkosi yamadimoni ihlala olwandle. Thina ke besingaphili ke ngalelo gazi ke lelo labo umongameli nelika Beelzebul. Thina besiphila ngegazi esizome eduze kumuntu ephila, mhlawumbe stophini masifika, especially uma une product
sifika une-product yethu umile estophini besifika sime uzizwe ukhathele khona le nto ukuthi abantu athi umuntu ngizwa ngikhathele imizimba wami igazi lami lishona phansi so njoba igazi lami lishona phansi njena mhlambe khonto engizoyizwa khona le nkolelo yethu thina abantu ukuthi mawuzizwa ukhathele mhlambe uzozwa kuthiwa kushoniwe kini mhlambe uzozwa intembi ngesinye isikhathi lonto beyenzeka ngoba kade simile sikufunxa igazi ungazi ukushona ke mofunxa idevil worship usungazi ukushona umile estophini kodwa mawumzalwane usindisiwe uthithelele uzono unobungcwele igazi lakho besingalifuni besithi masimile nje eduze kwakho mangimile eduze kwakho ngisestophini kuvuka umhlabeleli nje umhlambo athi umuntu ungcwele uJesu athi inkosi yami ungcwele ngenxa yokuhlabelela kwakhe ngenxa ukuthi ungcwele unobungcwele sishisaka ngishiseke ngingasakwazi ukufunxa igazi kanjalo noma kwenzekile saginqa imoto enomzalwane onobungcwele lelo gazi lelo belingabe sasetshenziswa elifakwe emgqomeni elifakwe kulo mgqomo ngenxa ukuthi igazi lalo mzalwane belisuke lidamage lonke legazi akakwazi uBezebul kanye nomongameli abamasatanist ukuphuza igazi elikhona negazi lomzalwane ngenxa ukuthi igazi lomzalwane belifike lenza igazi libe weak umuntu uma enobungcwele lo muntu osengayisebenzisa iproduct kune product yethu yasemkhathini okungamagistrine iproduct yasemkhathini le ithandazelwa bekumsebenzi wethu ukuthi siwathandazele kunamagistrine kunamacici kunama-necklace kunama-cutex kune-fiber noma ngabe inhlobo noma ngabe ibonding noma ngabe yilama-fiber okweluka nje i-braid kunalawo ma-fiber-ke product nawo yonke into eyigolide iproduct ngenxa ukuthi kunenkolelo yokuthi bathi abantu igolide ukuthi wathi uNkulunkulu sobusa kulo akulona lela lidlula ngemlilweni okuyicici okuyi-necklace yonke lento esengiyibalile iproduct so uma usebenzisa lezi zinto noma ngabe usindisiwe uthethelelwe izono kodwa masifika sikucela siza kuwena besifika sisebenzisa icode esengalweni leyo code uma ngabe ukuthi icici lakho likhumla ulifake edraweni yeheadboard besifika impela sizojikeleza umzi sifike ubiyeliwe uNkulunkulu ekubiyele ngomlilo uma sifika thina siskene ngale code kuvuleke singene ngenxa ukuthi i-necklace ekuwena noma icici elikwena noma i-fiber ekuwena ine-code ethandazelwe so manje skena ngengalo yami ne-code iyavuma bese kuyavuleka njoba kusuke kwenziwe ezitolo uma kuthenga emshinini bese kuvuleka bese ngiyangena ngizokwenza into engifuna ukuzoyenza kuwena uma ungenabo ubungcwele ngoba kuyenzeka umuntu abe nobungcwele usindisiwa kusho ukuthi mosenza iproduct awunabo ubungcwele kodwa ingozi la ekhona ila ekuthaneni awukwazi ukuvikeleka kahle uneproduct ngoba uma sifika ubiyelwe siyahamba siyokucela kuNkulunkulu ukuthi no asizukumthinta yena yes ungcwele kodwa sicela ukuyolanda iproduct yethu uma ukuthi cutex noma ngabe icici noma ngabe yini noma ngabe ifiber ama-extension lawo kweluka ngopelepele zonke lezo zinto straight back so noma ngabe yona uma ngabe ikhona endlini sizocela sithi sicela ukungena sizothatha yona kanti siqonde kuwena straight mase sifikile sizokuthatha ifiber sizoqonda kuwena sidile ngawo usungasabiyelwe ngenxa ukuthi uNkulunkulu besimazi ukuthi uthembekile akayithathi into yomuntu noma ngakubiyela bese simbuza ukuthi inkosi ungambiyela kanjani owulona phela wena isela awukwazi ukuthi ungambiyela neproduct yethu siyola neproduct kuyena okuthi ke kulapho ubungozi bokuthi uthi umzalwane usebenzisa iproduct bese kuba ukuthi uma sesifikile kuwena asizokugcina ngokuthi siyothatha iproduct sithatha nobungcwele kuwena sithatha kancane ubungcwele bese ngasho ubungcwele sithatha ngokuthi leya product uma siyoyithandazela umsebenzi bengiwusebenza mangabe ngiyoyithandazela ukuthi ngifike ngisho kwifiber yonke inhlobo yefiber uhlobo lonwele ukuthi inkosi ibenze bavukele izinkanuko bavukele ubufebe uyabona ngesikhathi uyisebenzisa leyo nto izoyisenzeka kuwena nasebutobeni kanjalo bavukele izinkanuko bavukele ukufeba mabaqwayize mabenze yonke into yabo zonke lezi zinto okuyizinto engisebenze ngazo kakhulu lezo wase kufika isikhathi sokuthi njoba bengine code icode yami izinamba ezu3
ngapromote ekupromothweni kwami kwacaca ukuthi vele icode izinto sengisebenze kakhulu so kwacaca ukuthi fanele ngifakele izinamba zokuthi ngiyakhuphuka manje njengoba ngiqale ngasebenza ngidevaluation ebesafika iseseyincane ngoba ngafika emkhathini ngina 12 years ngesikhathi ke ngiyosho esikhundleni kwase ukuthi ngiphasile ekuthandazeleni ama-fiber zonke lezo zinto kuze ukuthi manje ngiyanyuka ngidila nebandla uma sengidila nebandla ngihambe kakhulu ngihambela abafundisi abadumile abaziwayo abasindisiwe bengibalandela bengiphatha ama-amring ayi-3 mangifike ekendini nama-ring ayi-2 ama-amring lawa awu-3 bengisuke ngizowaphosa phakathi kwebandla i-ring straight leyo munwe ngizoyiphosa phambi kwakho umfundisi abe u2 enye i-ring mayiya kwa left enye kwa right umfundisi mayithandazile bengiyiphose yokuqala igeleza kodwa yesibini beyibuyela kumina lawo ma-ring ngesikhathi egeleza njengoba vele i-product bengiyithandazelise kuma-factory akhona ngenxa ukuthi manje yakhulekelwa yangase ngisho kuyona ukuthi ayivuse ukufebe yenze yonke into ngesikhathi igeleza lama-ring umfundisi uShumayela ashintsha abona intombi uma ke wazindla ngenhliziyo wayibona ukuthi hayi inhleli yantombi ubungcwele buyasuka kuyena ngoba siyazi ukuthi umoya ongcwele awuhlala endaweni engcolile so besiya isibabambe kanjalo noma ngesinye isikhathi uma singababamba ngama-ring sibabamba uma ngu-2 strong eringini bese mbamba nge-5 ukuthi umkakhe uma isebenzisa i-5 le fiber ebusuku iya-operator iyenza umsebenzi ikhanda yena angawuboni esibamba ngawo lo mzalwane uzobambeka umama umfundisi uzovela ashintshe yena ebandleni uthola ukuthi ubucwebe bengingavunyiwe ashintsha khaya kunankinga buvuni nendoda yakhe ngoba phela abashadile bamunye igcina ibuvuma ngenxa ukuthi leya fiber operator kubona bobabini ebusuku mabelele